Umdlalo osemncane weKaizer Chiefs uMfundo Vilakazi odume ngelika Obrigado ukhuluma amazwi asuke ekujuleni kwenhliziyo ewabhekise uCasting Sirino kulandela isimemezelo sokuhamba kwalomdlalo wasesiswini oneminyaka engu-35 ubudala kuleli qembu laseSoweto. Amakhosi anqume ukungayivuseleli inkontileka lomdlalo wakwadlalela iMamelodi Sundowns ngenkathi kulindeleke ukuthi uSirino athulwe ngokusemthethweni eDurban City. UVilakazi kwamanje useqembini lokulungiselela isizini lapha eSpain. Usebenzise izinkundla zokuxhumana ukuze azwakalise indlela azizwa ngayo. UVilakazi uchaze usuku lwesimemezelo njengolubuhlungu kakhulu kuye, waveza nokuthi kunzima ukubeka amazwi ukuthi uSirino usho lukhulu kangakanani kuyena. Ubalula ukuthi selokhu ajoyina leli qembu ufunde lukhulu kuSirino ngaphakathi nangaphandle kwenkundla. Wengeze ngokuthi ukuhlanganyela naye kwigumbi lokushintshela bekuyiphupho elifezekile futhi uzomkhumbula kakhulu. Ebonga uSirino ngokubumba umsebenzi wakhe nempilo yakhe ngezindlela okungenzeka ukuthi naye uqobo lwakhe akaziboni. UVilakazi umfisele izinhlanhla endleleni yakhe kusasa wabesezwakalisa ukumthanda kwakhe okungapheliyo. Ephendula uSirino ubize uVilakazi ngokuthi uyindodana yakhe, waphawula nokuthi bekuyiminyaka emibili emnandi kakhulu abayichithe ndawonye. Uveza ukuthi uzomkhumbula lo mdlalo osemncane. USirino uncome ithalente likaVilakazi elimangalisayo elivela kuNkulunkulu, wamgqugquzela ukuba athokozele ibhola lakhe futhi alandele namaphupho akhe.